Sanibonani nonke South Africa. Siyanibingelela. Onibingelelayo uMakhosi Emvelo, uNcwasimende, uNgwakanzimande Sibongo, ngiyanibingelela nonke. Bafethu, le message le noma le video ngiyibhekise kuwo wonke ama foreigners la khona eSouth Africa. Bafowethu, nginesicelo futhi sesithulile sathula sekwanele bafowethu. Nami ngiyazibala lapho because ngiyi-foreigner, I'm from Swaziland. Ngithi nje bafowethu, iyekeni lento eniyenzayo. Iyekeni lento eniyenzayo yokuthi nifune ukulwa nama-South Africans. Asifuni ukuduma ngani noma ukuthi saziwe ngani. No. Sesithulile nje sekwanele bafowethu. Niyasonela, niyasimoshela. Is South Africa la. South Africans anelungelo lokuthi angakhuluma, aqondise futhi afake iziyalo kubantu abahlala khona. Inhliziyo yami ibhlungu kakhulu mangibheka ngithi ngibuka i-social media. Kuyakhulunywa ngapha nangapha. Ama foreigners aphendulana nama South Africans kwangathi nabo banamalungelo la eSouth Africa. No. I-wrong lento bafethu. I-wrong kangangokuba izosifaka enkingeni lento. Mina nje ngila eSouth Africa ngokwemthetho. Ngingumculi ngizele kona lokho nje kodwa. Bafowethu ama South Africans mabakhuluma bathi lokhu nalokhu asikufuni. Yizwe labo. Balaleleni nibahloniphe. Akukwazi ukuthi ungasuka ezweni lakho uze la eSouth Africa uzodelela. Usuke ezweni lakho uze la eSouth Africa uzofuna ukushaya umthetho ezweni labantu. Uncikile la ezweni labantu. Uyisihambi, uyisikhoseli. So ngaleyo ndlela siyacela bafowethu, siyacela. Thina sila South Africa kuyawufika isikhathi la khona ema-South Africans bazothi lonke i-foreigner elikhona eSouth Africa alihambe asanifunda. Yithina esibenza badinwe, yithina esibakwatisayo, yithina esibahlukumezayo. Ngiyanicela bafowethu, angizami ukuduma ngani, ngiyaphinda. Into engiyicelayo nina ma foreigners nonke, kwangathi le message le ningafika kini nonke. Phumani kulomqondo wenu ninawo. Phumani kulomqondo wenu ninawo. Kunalolu daba lolu lwaseyikolweni. Webafowethu. Sinabantwana sonke. Esikufisayo ukuthi umthetho wase South Africa siwulandele njengoba unjalo, sihloniphane. Yekelani lento eniyenzayo. Nibonakala kuma social media niphendulana nabantu base South Africa kwangathi nama rights. Emzini womuntu awunayo i-right uma usikhoseli usihambi. Angiyiphathi ke mangabe ungenawo illegal kulelo zwe. Angiyiphathi le. Siyacela bafowethu, sicela nje sibambisana nini. Umuntu osakhathele ukuba kulelizwe. Ama South Africans bafethu, mina sengihlela isikhathi. Ngiyabazi, sengibabonile. Babantu abanothando, babantu futhi abakwaziyo ukuphatha umuntu only nje if ubahloniphile.
wabaphatha kahle. So ngalokho ngicela ukuthi niyeke lento yenu. Ngiyacela ukuthi niyeke lento yenu. Laba abafuna ukufaka abantwana babo ezikoleni. Bafowethu le ndaba le inzima kakhulu. Nina njengabantu bokufika. Lindani South Africans afake abantwana bawo ezikoleni. Mase seniyaqela. Niyacela ukuthi cha siyacela nathi ngoba phela senibafakile abenu abantwana ezikoleni, siyacela nathi ukumane nisincikisele naba bethu. Uyabona? Lapho indlela yokuthi ukhulisekile umuntu, uyaphila unobuntu. Ungagijimi nje ungathi sowunama rights eSouth Africa wena so ufuna ukukhuluma noma ngayini oyithandayo ezweni labantu. Siyacela abafowethu. Sicela wonke ama-foreigner ayiyeke lento. Ayiyeke lento. Ningasibangisi umsindo ukuthi nibangise ama-South Africans ezweni lawo. Yilokho esicelayo bafowethu. Ngibonge eMaswati la ngiphuma khona ngoba sakhuliswa thina safundiswa. La siphuma khona sakhuliswa safundiswa. Ungathi nje sizalwa indoda eyodwa. Ubuntu inhlonipho siyayazi. Ngibonge kakhulu Maswati lamahle nina babhuza kaMasibekela. Nina bamswati lomnyama, nina bagogo loMangaveza siyabonga. Sibonga kini nonke ukuthi akukake kwezakala ukuthi kunomuntu kunomswati noma liswati lelisuke lelibanga umsindo eSouth Africa. Bafethu niyasazi isimo esikhona emazweni ethu. South Africans asiphethe kahle, asifihlile. Ngakho ngiyacela abafowethu ukuthi niqhubeke nenhlonipho. Niqhubeke Maswati lamahle nokuhlonipha. Lokho kuyawunakhela. Kuyawunipha impilo icicime bafowethu la nihlala khona. Nihloniphe. Siyanazi ke, mina ngiyanazi nidume ngani. Sicela ke lokho kini nonke bafowethu. Sicela lokho kini nonke. Onke ama-foreigners mabathi phela suka la udayisela khona emgaqeni noma kuphi edolobheni. Lalela lokho abakushoyo. Okusho ukuthi abakufuni la unqolisa indawo yabo. Uyabona? Lalela lokho okukhulunywa abantu base South Africa. Kune March and March, kuna usisi Jacinta. Kuna sisi Zandile. Kuna Bhuti Omdala baba uphakela umthakathi. Baningi bafowethu. Ngibone noBhuti Kodole ayikhuluma le ndaba. Bakhathele bafowethu. Ngiqolise kakhulu ukubiza amagama abantu abadala kodwa ke kuyaphoqa bafowethu. Umoya wami ulimele kakhulu. Sithule kakhulu sibuka abantu basonela basimoshela kuma South Africans. Izwe lengcayelo abafethu, inhlonipho ibalekile. Inhlonipho ihambe phambili. Iyekeni lento. Sonke siyohlela amaqhaphazelo. Sonke sesiyozondwa ngoba ama foreigners. No. Thina la eSouth Africa sizele umsebenzi. Futhi legal la sikhona khona. Siyacela ke bafowethu ukuthi nisenzele lokho. Siyanicela nje kakhulu. Wonke ama foreigners ayifike le message. Phumani kulomqondo nawo. Hloniphani. Nani ngenivume ukuthi umuntu afike ekhaya leni noma ezweni leni azoniphatha. Awunali ilungelo lokukhuluma noma ngayini ezweni labantu. Yilokho bafethu sikucelayo. Ayiphele lento kuze kwakhuluma silo sakwaZulu. Yekani ukudelela. Yekani ukuphatha kabi abantu base South Africa. Yibona phambili. Thina sesiyawuthola ke bafethu, sesithola okuncane. Nakhona lento yonke lento lena bafethu
nasezibhedlela sagxoshwa ngenxa yokuthi nifika khona nenza ubugebengu, nithatha amaphilisi nihambise emazweni enu. Why nithatha i-medication yalala niphila khona? Why nenze leyo nto leyo? Nakhona nizothi hayi ama-South Africans anjena no. Sicela inhlonipho, sicela nibaphathe kahle ukuze nabo bazoniphatha kahle. Siyabonga kakhulu. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibhuti waseSwatini has sending a message to onke ama-foreigners lahlala eSouth Africa. Uthi uyacela ukuthi unrespectini bantu base-South Africa. Uthi you guys come from your own countries, nithi South Africa nitohlala khona nifike niba-disrespect, ningafuni kulandzela imithetho, mabanitshela nifune kuba ngibokhanda qina, yet nihlulekile kukwenta loko in your own countries. Uthi anitiphatheni kahle because siyofika sikhathi la South Africans athi fuck off kini nonke ma-foreigners because niyadelela, and uthi nimoshelani ma-foreigners la right letela South Africa ngalokusemthethweni, lento atindo ngendlela nalahloniphako bobe sebanifaka ngabhandi linye nonke kuthiwa nje ama-foreigners vele ayabhetha. Abakhona ama-foreigners la right because nine niyabadzelela, anibahloniphi, anibakhulumisi kahle. Uthi South Africans are good people, uhleli nabo isikhathi lesidze yena, and uyati ukuthi bantu base-South Africa obalungile bahambula bantu laba right, but the way you guys are doing even labo uthi cha kurong kakhulu lokho. Bantu labaningi bayitsandzele le nkulumo yalobhuti lapha enkundleni yokuxhumana. Please do comment your thoughts down on the comment section. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.